Umnyango wezokuthutha utheleke eMoyi River Toll Plaza namhlanje kuseni ukuyoqinisekisa isimo sezokuphepha emgwaqeni njengoba egoqwa nje amaholiday phasika. Yebo sikuyizivimba mgwaqo esikhulukazi lapha neMoyi River kulapho imoto ziningi khona kumatasa kakhulu. Siyakhumbula ukuthi abantu bezochitha amaholiday abo ekakhulukazi efundazweni ezigudle ulwandle KwaZulu-Natal kanjalo neTheku besingesinye ke ngezinye izindawo kade zinabantu abaningi. Namhlanje ke sebebuyele emakhaya, babuyela ko Free State, babuyela ko Goli kanjalo nako Newcastle. Njengamanje lapha kukhona ke ungqongqoshe wezokuthutha usindisiwe Chiko ngobe kade ehola ke namanje usawuhola umkhankaso ukuqinisekisa ukuthi abagibeli kanjalo nabashayeli nemgwaqo nje ngokunjalo iphephile. We are here today because we're expecting then again that many people will be driving out of the province of KwaZulu-Natal, and this is one road that is very busy with trucks, with private motor vehicles, public motor vehicles from other provinces, Eastern Cape, from KZN itself, and so on, and from Gauteng or to Gauteng. Isivimba mgwaqo sisaqhubeka ke lapha eMoyi River kumatasa kakhulu njoba zonke inhlaka zezomthetho sibala abasuka kwaSABC kanjalo futhi nabantu kakhulukazi amaphoyisa laba ama traffic police nalabo be home affairs ikhulu zakhona zikhona lapha kanjalo futhi nabantu basuka immigration bakhona la uqinisekisa wonke umuntu okhona lapha emgwaqweni umuntu ofanelekile ohamba futhi ngendlela efanelekile.